Luka 1 verse 26. Ngenyanga yesithupha enyakeni uJune lowo ingilosi uGabriel ingilosi uGabriel yathunywa uThixo ukuya emzini waseGalile. abaphethe ipeni bayi-underline kahle lo ndawo yathunywa uThixo ukuya emzini waseGalile Othiwa iNazaretha. okuthiwa iNazaretha. Ngi-underline kahle nifunde kahle ngitsheleke ibuku ngabona umfundi banqele efake ibuku ezibili emakhosini mawungaboni uyifake nawe ezibembini. Entombini emiselwe indoda Entombini eyayimiselwe indoda igama layo linguJoseph hayi yogama lendoda kwangumJoseph wendlu kaDavide. wendlu kaDavide. uJoseph wayezalwa endlini kaDavide wayenokhokho wakhe nomkhulu wakhe haza ngaqhuma nje woza. Igama lentombi linguMaria. Igama lentombi ayethandana nayo noma eganene nayo kwakuMaria. Ingilosi yangena kuye yathi, Ingilosi yafika kule ntombi emisela indoda yathi, wena onenhlanhla, wena onenhlanhla, inkosi nawe. inkosi unyazo lwezulu inawe namhlanje. Ubusisiwe esifazaneni. Ubusisiwe wena wedwa nje esifazaneni. Eseyibonile wethuka ngezwi layo. uMaria esebonele ingilosi wathuka kakhulu ngezwi layo. Ezindla ukuba ukubingelela kuni lokho. Ezindla uMaria ngoba engalwazi ulimi lwakuleli bandla. Ingilosi yathi kuye ungesabi. Yayisithi ingilosi kuyabona ke Maria ungashaya uvalo manje. Ufumene umusa kuThixo. Wena ube nenhlanhla wena wedwa wafumana umusa kuThixo. Bheka uzakukhulela. Uzakukhulela lonke le ndaba ixoxa ngenyanga yesithupha uJune. Bheka wena Maria ngizokuthunywa uJehova kuzokhulelwa manje. Uzale indodana uyiqambe igama layo. Uzozala indodana wena uyiqambe igama layo Jesu. uJesu. Uyaba mkhulu yena. Uyaba mkhulu ezweni. Athiwe indodana yophezonke. Kuthiwe hayi maNazaretha. Kuthiwe kuJesu kuyindodana yophezonke. Bamba mdluli bamba lapha. Ngiyabonga hlala phansi.